Samake Black Life TV namhlanje ke usuku olukhulu la sobona khona ama artists ahlukahlukene siphethe ke insizwa eshaya ingoma nenkosi phakathi uLimit qhawula kithi enkandla ikhwama siyakubingelela sawubona bhoti siyabingelela ngibingelela kuwe bhoti ilembe likazwelonke manje uthi ubingelela bani ngibingelela ilembe phela umuntu ofaka umqhele mase ilembe ngiyadlala abafuthi ngibingelela nje yonke South Africa ngibingelela nje nababuki iBlack Life uningi nani interview kuze kuwaqa kodwa ke mfethu asibonga sijabulela ukuthi ukhona namhlanje nami ngikhona ngizoneseka wena unjoko bese bayisizwa lena ke eyebhofa namhlanje ukhiphile mfethu ingoma nenkosi phakathi mfethu hayi inamandla kakhulu uthini kwakunje namhlanje isupport nje engixakayo evela kubantu engazi ukuthi ngempela iqhamukaphi yes indlela abayeseka ngayo ngibona na online ibazo ziyakhuphuka kakhulu ngendlela nami engimangazayo so nje ngiyabonga kakhulu bathanda umculo kaMaskandi nabathanda umculo wakaLimit ngithi nje danke uLimit ukhipha i-album esiyade manje isihloko uthi le album sithi nje no chance alikho isidala ithuba umuntu wayefuna ukulalela ayengakakwazi uLimit waphela abaculi baningi kuyahlukahlukana ukhuluma ngoLimit ukhuluma ngobani ukhuluma ngoLimit ukhuluma ngaye nje lo mfana usabelo wakanala noma kusiphelele ngidabuka le enkandla emhlatha emnyama isigodi abanye baye beze becabanga ukuthi ungwase enkandla ke mhlawumbe uqhamuka eMandaba noma kanjani kodwa ke mina ngiqhamuka nje kwaNqamalala kuthi eMandaba amabhuqweni yona idumile amabhuqweni ukuthi indawo eningi ngasenkandla ngizazi kahle lapho kodwa i-album yakho ikhiphile esithathu futhi akazi ukuze uqamba amanga uthi uyakwazi ucula ungakwazi ucula ngempela futhi angayindaba yokudlala ngoba nalapha engihlala ngakhona la ngifihle khona ikhanda la eThekwini ayi lokusho njalo ukuthi hey nanga uLimit edla abantu kukuthi futhi angiphiwanga lento yokuyincoma noma yokusinisa udwendwe luyibuka angiphiwanga le nto kodwa ke kuye kuba abantu abaqhamuka befakaza ukuthi umsebenzi walensizwe kanjani so angizungena kakhulu ekuthenini umsebenzi wami ngiculile noma kanjani abantu abaziyo ngokungakangeni ke stage yini esingayilindela manje la ngoba uzongena ngaphakathi ngizodlala i-album yakhe entsha ngizodlala nje ingoma ezintsha ezithandwa abantu ngizobe ngithi mawalawala ngithi uFuseg ngiphinde ngithi kodwa ke mbonga uMgube ubani uMgube ubonga mhlawumbe mbonga nje yena ungaqala ukubiza uFuseg engomeni uyena oqala into enkani okay ngiyayibona cha ukuthi uFuseg aze record vele uthi kuqalishe kwenze yonke nawe uyabuya na uthi uFuseg ngayiqala ngayo impela uFuseg impela engomeni ngawuqala ngoba uMgube so nje sibonga kuqala kithi ufisela inhlanhla siyabona italent mfethu elakho isikhathi esakho ayikhali cha bafowethu ngikhona einkundleni zokuxhumana uLimit nala kuFacebook ipage kuInstagram uLimit nala ngenze iphutha ke bhuti ngashiya inamba yami kwipromo manje ibiza kodwa phela angishayela kamnandi iyodwa angisezukuyibiza ngoba abantu bavele befone ebusuku ngabo 3 kungabizi lena abazothi abantu ayashaya cha biza lena umsebenzi iseyodwa ke nginayo ngebhathi khuphuka nkosi sengesaba ukuyibiza manje sengesaba ngoba nje okay ngiyibiza ithi 0716 172485 0716 172485 uLimit umfokanala phansi enkandla sizoshaya ingoma nenkosi phakathi i-album yakhe entsha sha ithini kambe no chance ukhona uLimit uyasiba lesi is the Black Life TV
bafethu bese okay ngizoyishola nina ukuthi ngifuna yiphike ngizoyishola nina tanga minguseka yala minguseka yala bafile buthumo taba abakula bafile buthumo taba abakula bathi sanda sihambezana ilanga salelwengaleni uFuseg ngempela manje lapho asambe sewitathini thisho lalo ngoma ngiyasaba wena asambe tithini hawe ma uDJ Salta manje asambe tithini bangayike ngoba phela ngeke ngizawusenza stage
DJ. Thank you.